Akashayela izandla Pastor Lungi Zulu. Izandla ezinkulu esezosinika sikuhlule. Sibongile kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibongile kakhulu idwala lethu. Phela uNkulunkulu akakho. Bayede emini isihlangu sethu. Bayede emphemo wokuphephela. Bayede wondlela hlatshwa. Ubani uNkulunkulu onjengawe? Wena wedwa ubhincile ibhande legolide. Sithi masibheka amehlakho ashaluza amalanga bomlilo. Emini Nkosi ngisho esandleni sakho kunegunya namandla. Sikhona ke uNkulunkulu sithe wathalala phambi kobuso bakho. Sizohlalela wena sigqolozele nje Nkosi ukuthi shintshe impilo yethu emini. Umthandazo wethu ke Nkosi uthi asingaphumi kule ndawo sifana. You are the lily of the valley, the brighter morning star. Siyathandaza ke Nkosi ukuba masinciphe thina ukhule wena ukuze kudunyiswe kubatshazwe igama lakho. In Jesus name, amen. Hallelujah. Asibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. To our Father the Bishop, the visionary yaleli khaya egameni lika Jesu siyabingelela tata. Thank you so much for an opportunity. Singamshayile izandla abangcwele. Sibingelela abangcwele ubaba, the father of the house. Singasukuma ibandla nomshayile izandla. He is the Moses of this house, bangcwele. We can do better than that. Amen. I celebrate abafowethu abantu ngaphandle kodwa kusebandleni kuphela la khona sifuna isizathu sokushayela umuntu izandla. Siyabonga kakhulu baba, ake ngiqale ngalokho. Thank you so much for ukusilalelela kuNkulunkulu ngenkonzo yaseCarlsfontein. Bekucaca ukuthi le yankonzo uNkulunkulu obeyihlelile. Noma ngabe impibi ngaba ngakanani bafowethu bingeke ikwazi ukuphakama ngaphezulu kaNkulunkulu. So whatever okwenzekile, it was in the plan of God. Kunento ke while ngibuya estadium ngithi mina yo uNkulunkulu ibinkulu impi. Uthi whenever you speak of the Holy Spirit, yaliwa. Kulwa umoya ogcwele nomoya ongcwele. Ngoba kukhona umoya ogcwele kuyenzeka futhi logcwele kungabi okaNkulunkulu. Kodwa bese kuba khona umoya ongcwele. So umoya ongcwele ubengeke bafowethu asidedele siphume kule ndawo engayithathanga indawo. Thank you so much, and we will stand and testify ukuthi uNkulunkulu uyenzile isevile purpose. I'm one of the people bangcwele receive call izolo makuphela inkonzo. Kunabantu ababhekayo kodwa ungekho aware ukuthi bayabheka. I received calls from abafundisi abahlukene bethi awubenenkonzo eCarlsfontein ngithi yebo besinayo. Yabo njengoba ungifonela uyazi ukuthi besinayo. Wathi hambe kanjani ngathi hamba ongena ephejini. Ubone nje lapho ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Wathi no nishunya yeziwe ngathi that was the purpose. That was the purpose. uNkulunkulu cannot gather people angasho lutho. uNkulunkulu cannot gather people egameni lakhe bese ngenzi lutho. Sometimes funeka sidlule enambeni bafowethu ngoba uNkulunkulu raise insali. People who will rebuild the walls. Alibonga igama lenkosi. So siyabonga siyathobeka kakhulu baba noma ngabe imiphi imicibisholo ebingalethwa. Hlulekile. Hallelujah. Asishayile izandla ukuthi nje siphunyukile ogibele. Ugibela phuka. Hallelujah. Yo. Kina lento ethi kunendodo oyidingayo empilweni yakho. Uyidinga izimo right, uyidinga izimo zingekho right. Kunendoda ebamba umuntu isandla. Ngoba kucacile ukuthi asikwazi ukuhamba kulesi sikhathi singabanjiwe isandla. Kunendoda abafowethu kufanele sesule inyembezi. Kunendoda abafowethu uma sidlule emacaleni kufanele iphakame. Ime boxini lasenkantolo isikhulumele. Kunendoda abafowethu uma sishiwe ngabantu ekufanele sizwe isandla sayo sisigona ngamandla. And that man is Holy Spirit.
Suye nje noma ubani umuntu umoya ongcwele. Ngoba lithi iBhayibheli lingamcasukisa umoya ongcwele. Umuntu asuka kanjani umoya umuntu? Umoya ongcwele mfowethu umjiya yakho ngiyabingelela, bingelela ama-elders ebandla, all the men and women of God, ngiyabingelela all protocol observed bangcwele. Amen. Umeke wafika kahle umoya ongcwele bafowethu empilweni yomuntu. Wenza siqonde noma sesifikile enkonzweni ukuthi noma beyingaba khona izinto ezenziwayo kodwa mayikuhlatshelele lomhlabelo othi iso lami manje likubonile. Uhamba nami sivele sizwe ukuthi uNkulunkulu ubeka isithupha lapha ya. Ithi nami noma ngabe ngiyafuna ukuhlabelela enye into kodwa kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza kulo yamhlabeleli. Sebenzi kamoya ongcwele ebandleni. Ngoba uma ikafika abafowethu angesibange lutho. Into yenza sinako sisi ukuthi this was the message directed to the church. Ikhwaya uNkulunkulu kunyanzele ukuthi alande ikhwaya ukuze azokhuza thina. Ukuthi umoya uyabulala. Hayi bafowethu ngisho umsebenzi kamoya ongcwele mina. Ngoba mhlawumbe uma bengasukuma umuntu wakhona ebandleni beniyothi kaze usezweni. Hayi bafowethu uNkulunkulu unayo nje indlela yokusiphuthuma. Oh haleluya ngiyabingelela futhi umenze egameni lika Jesu. Uma umuntu ongcwele kafika kumuntu kukhona izinto engeke sikwazi nokukhuza kuzo yokhuzwa nguye kuzo. Athi hayi lokho akushiwo. Ngoba kunezinto engashiwo uma usunomoya ongcwele. I've discovered in the journey ukuthi bafowethu kunabantu who are experiencing the presence of God. Uma size enkonzweni sisuke sizele ipresence kaNkulunkulu, and there are people who are hosters of the presence of God. Esazi ukuthi laba bahost uNkulunkulu kubo. Into ethi ukwazi ukuphatha into enjalo bese umoya ongcwele engafanele ukuthi umlalele njalo. He will tell you even the things ongakwazi ukuzisho. Ngoba ebandleni siyalimazana athi umuntu hayi no ngizophinde ngimfonele ngilungise. Ngoba khona ezinye izindawo la kufanele ungaphawuli khona. Ungasho lutho. Yazi bafowethu kuyekuthulwe unayo impendulo. Unayo impendulo futhi evalid. Kodwa athi umoya ongcwele do not. Athi shh. Athi shh. Athi yabona dlula la. Lana akufanele uphawule wena. Dlula. Moya ongcwele ukakutshele usekhaya ukuthi yabona namhlanje ungahlali nasendaweni ojwayele ukuhlala kuyo ngoba uzodistracteka. Shintsha indawo. Uthi ngoba ngiyazi nje ukuthi sike siqhwebane sixoxe nosibani athi yiyo leyo ekubambezelayo shift. Shift. The days I understand ukuthi noma umuntu angafika nawe ebandleni kodwa akazile kanye nawe kuNkulunkulu. We will understand kukhona abantu bafowethu esiyothi masiphuba sihlangane kahle nomoya ongcwele siyoba delete na kuma contacts ethu. There are people engafanele sixoxe nabo. Ngoba umuntu akasuwa wonke umuntu. There are people bafowethu uma befika bafuna nje ukudila nomoya ongcwele kuwe. Befuna nje ukumcisha. Kunabantu nje zekhethelo ngoba kade uhlabelela stadium abazosondela befuna ukuzocisha. Angeke bahlangane nawe emall bazoza lapho namandla khona. Alibonga igama lenkosi. We need the Holy Spirit. Ukuze si understand ukuthi uma sebememeza uma sebekhuluma ngezilimi esingayijwayele khona sethatha indawo. Sagcinaneni bafowethu ukuthi sithi sisodwe emakhaya uze ukuthi kunomhlabelelo ufuna ukuyigqiba impilo yakhe. Uthi uyafika ufike ngaphambili usisinome uhlabelela uthi kanti moya ongcwele wena unjani? Moya ongcwele uyafundisana. When the Holy Spirit was teaching me about umnikelo, cela ukuyifakaza le. Wangidedela ngalambu 7 days ngingenakho ukudla. Ngingenakho nje. Yonke into yayi upside down empilweni yami. Umuntu wayethi mayifika ongaziya afika athi "Ey, ngishiya nanku 20 rand yokuthenga ugesi." Ngibona ukuthi lo 20 rand ngeke ukwazi ukuzondla izingane zami. Ngidecide ngithi futhi uNkulunkulu wayenza isimanga wayivele lo muntu angahlala izinsuku zonke angafiki afike ngelanga engidecide ngalo ukuthi ngenkonzweni
athi nangu 20 rand usala ukuthenga ugesi. Ngithi uNkulunkulu mina ngiyazi ukuthi you are the provider. Lena yona umnikelo ngiyisa kuwe. Until usuku le7. Ngosuku le7 God wathinta umuntu ePE. Weza wazokhonza ngasekhaya eFryhead. Ngayizole emsuku ngomgqibelo uthi akalala uNkulunkulu emtshengisa ukuthi kunomuntu ono 6 days engakazadle. And on that morning ngavuka endlini ngathatha izitsha ngayibeka phezu kwetafula ngathi moya ingcwele mangibuya lana siyadla nabantwana bami. Ngabeka estofini amabhodo ngathi la kuzoba khona ukuthi nokuthi ngabeka ama glass ngathi la kuzoba khona ujuice moya ingcwele. Thank you. Ngisho ngingazi ukuthi kuzokwenzakalani mangifike ebandleni when kufuneka eqalizwa vela sukume lo baba athi ngithunywe uNkulunkulu kule ndawo uthi angizosho ukuthi kunomuntu olambile kule ndawo and nina nikwazi lokho usuku le7 lo ngithi cha uNkulunkulu angeke ngikwazi ukuphoxeka nje awusho mina ngoba kuvamisile ukuthi uma sekufika impendulo yakho uqala uphakame kuthiwa abeze ngaphambili abanenkinga ukuthi uthi awusho mina namhlanje. Ngathi mina imonqola ukwazi ukungihlaza kubantu abangaka ukuthi ngilambile. Ngiyaziwa ngapha. Angikwazi ukuqhamuka sengithi ngilambile. Wathi umoya ongcwele ngifuna ukukuprovela ukuthi mina ngumoya ongcwele. Lapho kade ukhuluma nami endlini mina I-answer. Ngathi ngisathula ngazi bazalwane ukuthi kwenzakalani. Wavele weza wazoma eduze kwami. The presence of the Holy Spirit. Bazalwane engavimbeki angazi kodwa ngikukhumbulayo ukuthi ngathi mangivula amehlo wathi this is the person. Wathi this is the person. Abantu engangihamba nabo babengazi ngidlulaphi ngaleso sikhathi. Athi kufunde lokho ukuthi uma udlula imeni uNkulunkulu kunabantu abaqhelisayo. Sifuna ukuhamba nawo wonke umuntu bafowethu abanye bazosibulalela imeni kungafanele. Angengikwazi ukusho ukuthi ngidlulapi. Wathi umoya ongcwele be still and know that I am God. Ngaleso sikhathi kwakunecala engilihamba yangazi ngisiza abantu. Kwakunecala engangilihamba ngangenayo ngisho imali yabameli. uNkulunkulu wenza umusa. Wathi uma iseqeda lo baba wathi angifuni nokuthi bazonele ngicele kini. Mina ngizohamba ngiyomthengela igrosa. Kodwa ngicela oyedwa wesebandleni amphelezele. Wathenga njengokade ngisho ukuthi laba bakuzoba nerice lakho ngangilandela ngemuva ngikhala kwehla inyembezi esitolo ngithi kanti wena moya ongcwele unjani ngoba uma umoya ongcwele sefikile bafowethu ukwazi nokulwelana izimpi angazobana zobalwela izimpi zabo namhlanje mina because we are preaching to the church that is wounded, we are bleeding, we are confused. Asazi ukuthi sikhulume nobani. Ukhona okwazi ukuthi uma ukhuluma naye avale umnyango avale enze nalokho kufanele ngabe uyakuzwa ungakuzwa. Ngoba kusizo zonke izinto okufanele uzizwe. Ezinye zezinto bonke abasizwa ziyakubulala. Moya ongcwele akasivalela iminyango bafowethu. Nala iRWCI akasivalela iminyango namawindi. Azowenza ukuba uma uNkulunkulu enza le move kube khona izinto esizwayo. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Let us close our eyes for a few minutes. Holy Spirit, we need you. We need you, Holy Spirit. Siyadinga moya ongcwele limosadeya hurabosata limandeya montoli prokoto sata pasedeya moya ongcwele sukapata tosetepaya huramontali prokoto sata. We need you, Holy Spirit. We need you. Moya ongcwele siyakudinga. Urapatesa tenemosa, Uriakatatatonsa, Rakatasuta. Take full control. Suntamaya Kosata.
singenze lutho ngaphandle kwakho. Release your power. Sutamaya kushataya. Heal your people. Sulamusha. Siyohluleka uma ungekho. Hold our hands, Lord. Thandaza wethu Nkosi emini uthi sigcwalise ngamandla kaMoya Oyingcwele. Jesus. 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 Akhona nabangamjoyina emini bathi Moya Oyingcwele siyadinga. Uyanda zina moshathana bahasa. Ilimushi andaya liyanda dalabose. Sikatuta proselena haya kusha. Holy Spirit, we need you. We need you. We need you. We cannot walk alone, Lord. Thank you, Jesus. Ooh. John 14:26. John 14:26. Sidika uphawu likaMoya Oyingcwele. Sigcwalise ngoMoya Oyingcwele. This is our cry this morning. This is our prayer this morning. John 14:26. Kepha umduduzi uMoya Oyingcwele uBaba ayakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele khona. Ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha lokona. Akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi. Cela usithandazele egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho Baba wethu ongcwele lihlakaniphile lize kithi uNkulunkulu wethu ongcwele, masilamukele ngokukholwa. Moya Oyingcwele wehlele kithi uNkulunkulu nomusa ukuze samukele ngamandla kaMoya Oyingcwele egameni likaJesu. Thank you Lord. Kucacile ukuthi sisesikhathini la khona kufanele kuba uMoya Oyingcwele olekelela impilo yethu. Israel is going through times la khona obonayo ukuthi awukho umnyango ongawungqongqoza ungenayo uMoya Oyingcwele ubone uvuleka. Kukhona indawo labafowethu khona akungeke ukwazi ukuyikhulumela khona, okodwa kufanele ukuthi ube noMoya Oyingcwele uma wuma kukhulume yena. We are in a times la khona bazalwane kunezinto uNkulunkulu mayifuna ukuzenza ebandleni kufanele siye kuMoya Oyingcwele sithi lena yenziwe nguwe. uNkulunkulu, one of the things ayikhulumile baba uthi niyabona yini ukuthi I'm shifting you guys around from one dimension to another. Take note of everything eyenzakalayo. I'm shifting the church to another dimension. Lento ithi angeke sikhonze ngendlela ejwayelekile.
futhi lendlela kufuneka sibheke ngayo the Moses of the house kufuneka ishintshe ngoba kune instruction angayisha yodwa kanti umoya ongcwele uhleli phekwayo uthi yasi namhlanje enkonzweni angizwanga ukuthi bekwenzakalani mana kukhona yini umoya ongcwele iqala ayi bengingabezwa ukuthi bebehlabelela bethini ukhona yini umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele okwazi ukwenza ukuthi uzwe hayi namhlanje enkonzweni ngathi bekubanda ukhona yini umoya ongcwele ngoba kuthiwa uma ningabhabhadiswanga ngamandla kaMncane wozani nibeke isandla namukele umoya ongcwele akusile ihlazo ukuthi ubuka imovie mawubona abantu behlelwa ngamandla kahle kahle it is an opportunity to run to the front uthi umoya ongcwele ngiyakudinga ukuthi sazi ukuthi sesisonte kakhulu namhla uNkulunkulu esefuna ukushintsha wake kwathiwa mangisindiswa kwathiwa uNkulunkulu kwazi ukushintsha isidakwa sibe yiworship uNkulunkulu kwazi ukushintsha umuntu esimaziyo enerekodeli babe umprofeti and it takes the Holy Spirit ukumbona ukuthi akasesiyele ngimazele eklabhini it takes the Holy Spirit ukuthi lo umama wayidumile endaweni ukuthi uyathakatha kodwa manje useshintshile ngoba uma sikhonza abangcwele siyamdinga umoya ongcwele phakathi kwethu phakathi namhlanje ngaba khona phakathi kwethu sikhathele ukukhonza si-ordinary thina sisiyo leyo generation izimo la ngaphandle ziyasibuza ukuthi lo 3 hours ohlala ebandleni ulwe nani ualign ini uqondisene ucommandeni and you cannot command ungekho kwi dimension and position and amongst the church God is raising an army abantu angeke baze bathandaze ordinary abazoyibona impi saqhamuka it takes the Holy Spirit it takes the Holy Spirit abantu abayo understand ukuthi hayi bafowethu njengamanje shiftani nize ngala akuzobani ngala ithethi siyazana nangokusebenza kwethu avela ukuthi umoya ongcwele namhlanje eminyanga akasharishe bani ngoba isitha sitarget umthakatho ukuthi azongena enkonzweni shutha pasokotosha sunta maya kushataya ulabasuka the ukuthi ubheke ukuthi impilo ifuneke iliwe la iqala eminyango abafowethu helena boshata bafowethu uzothi shintshani nangendlela yokuhlala ngasemnyanga kube khona intercessor ayizobe off phone ngalesikhathi khonza understandayo ukuthi I'm in the mission kushata pass limoshata katuste athi hlale phambili intercessor kodwa li worship ngalesikhathi bedumisa lithi super papa patosata rakatusa pass ilamoto kotosete ziyathunyelwa izinto ebandleni ishoda abantu abazoba neziso likamoya kuthiwe kunempi namhlanje eqondene nje nobishop athole umoya ongcwele lileli ibandla hele masatha hele toseketesha kungabe siyizwe hlele office ukuthi hayi namhlanje awukodwa Nkosi yami khona into efuna siyilwe sibhodloze athe yama la ubhuti umji yakhe efuna ukubhodloza kusho ukuthi ibandla lijaha isikhathi akaze uNkulunkulu afuna ukuthatha indawo bese sitha singafuna ukunyusa level when the enemy comes in like a flood the spirit of the Lord raises the standard against the enemy uNkulunkulu akasivusela abantu abagcwalisiwe ngamandla kamoya ongcwele esizocabanga ukuthi bayaklina nje enkonzweni bayashanela kanti abashaneli sawubona bhuti umenzi abantu abazoza ukuthi hayi noma edlala ubhuti umenzi namhlanje kodwa kunempi embambile akufuneka silokhu sithi akashintsha amakhizi siwashintsha sihleli lapha amakhizi sinthabile amasatha manje ushina mabona bosana bafowethu yasetshenziswana ebandleni yasetshenziswana ebandleni masibuza ukuthi namhlanje uzakhathelo ngathi ukhathelo sivele simfule kwelikamoya sithi sunthahanda uriya hathele bosika singasho ukuthi akuveli thina halali boshathaya
need the Holy Spirit. Ratatatototo. Rikapatatusa. Ililibo shatapa. Shanamahaya. Hey, hey, hey. Hey, hey. Sunamaya kosata. Akuna yakho baba. Ngiyacela. Akhona ama intercessors ebandla ke sithathela ama position. Akube khona elilodwa lima lapha ngasemnyango. Kube nelinye elizoba ngasemnyango kaBishop. Siyavala manje. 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 Siyavala. Kototobo satele. Elinye sizomalana huraba. Hirabata pata. Uriya kata. Sukata toto. Elinye lizomalana. Uriya taputa taya. Iriya baba. Ura toto. Ura toto. Ini baba. Siyavala. Ulima hayake. Siyavala. Shadababasi. Ililibosade. Uriya babasi. Siyavala. Sata Soya ni makata la basaya Hula baba basaya Hila mandala baba basata Huya la baba sokoto la baba Hey Sakata Baba sakata Hila baba basata Can somebody pray Baba sokoto Iguali gosi, ungualo gologolo, iguali gosi, ungualo gologolo, iguali gosi, ungualo gologolo. Ila baba soya ni mahaya, sona no ye katala basaya, soya ni makatala baba basata, uyandela basandela baba bayana, ila baba basaya, uyandela basandela baba basaya. Sakata papa, sakata la baba sata, sakata la baba kata, la baba kotoro sata. Sanda la basata, sayanda la baba kata, ula baba kata la baba sata. Oh God. Just tell us and just sing it. Soya ni makata la baba saya ni la baba kata. Sando soya ni makata. Sando ya ni makata la baba saya. Asha. Kata pasoya. Indoya no sana na masaya. Sala baba. God is it. Shani mahasuke, shani mahatoya, shani mahakuya, pakapatila, patalabahosa, ipapapapa, ipatalapa, paliapatora, piliapatula, pasamata, pula katamaya, shinderebebebe,
Ipatalabosa, Ipandelebika, Ipataliako, Kotolia Makatula, Patalia Pata, Ukikekepe, Patila, Usite, Ukataya, Mama, Ikesele bebe, Ukandoliaka, Kanya Patu, Yelekebebe, Usandabaya, Yakatola Masi, Yelebebe Mokoto, Ukipatalioko. There's no time to mind yourself now. There's no time to mind yourself now. Break the protocols. Who can Dania Masa? Who can Dania Mesa? Who can Dania Monte? Who can Dokoko? Move from your chair. Move from your chair. Move around and pray somebody. If you want to join us and pray in the spirit. God is at work. Patalia Kata, Patalia Kuta, Patalia Pika, Patalia Patona, Usarika, Yendo Usanda Ikababa, Nangu Moyangwane, somebody receive the Holy Ghost, somebody receive the Holy Spirit, somebody open your heart wherever you are and be ready to receive the Hosanima Sabakamande Desha. Lift up your